Siyakhuleka emakhosini enhla nasezansi. Yakhuleka 10-111 Dumandumane. Umkhulu mathithi bala phansi endaweni yaseThembisa. Namhlanje siyakubingelela, siyakwelcome kuSithunywa Somoya TV. Sicela ukuthi usubscribe, ushare, ucommente ukuze ukwazi ukuthola namanye amavideo esizobe sibheka khona noma esizobe sikunikeza khona ulwazi. Namhlanje zobheka into ethinta izithunywa noma isithunywa. Abantu abaningi bahlushwa izithunywa. Abantu abaningi namhlanje ngifuna ukuthi sike sikhulume ngezithunywa, sikhulume ukuthi ziyini izithunywa. Sibhekana nenkinga yokuthi abantu bahlushwa izithunywa, ekugcineni kwezithunywa begcine beyothwasa, ekugcineni kwezithunywa begcine behamba bayodla amagobongo, ekugcineni kwezithunywa begcine behamba bayohamba befaka izimfiso, behambe ventuntu bathi baphakamisa imimoya thizeni abayiphamisayo ekubeni umuntu unezithunywa. Manje sike sijule kabanzi ngesithunywa. Isithunywa sike sikhuluma ngani noma sike sikhuluma ngani phezulu kwesimo sesithunywa. Isithunywa sike sikhuluma ngento esuke iphila kuwe, ngabe isithunywa esizalwe nawe noma ngabe isithunywa sasekhaya, isithunywa lesi esingenayo kuwe. Uma kunomuntu ekhaya ohambe wazoletha isikhwama phezulu kwesimo somzimba wakho noma bese kuthi ehlale phezulu kwesimo somzimba wakho. Uhluke ngani lo muntu nomuntu onesithunywa avela naso? Isithunywa senkazimulo kunesithunywa sasekhaya. Izithunywa zihluke kabili. Kanjani na? Leso sokuqala isona esiyingozi kakhulu ngoba lesi uma uvela naso, imvamisa yazo zihamba kakhulu namanzi, zihamba kakhulu nezintaba. The most yabo banokuhamba bephupha amabhayi, imbatho ezinjenganati, imbatho okuhlaza, isibhakabhaka, yellow, mhlawumbe uyellow mhlambe uneziphambano noma unezita, ijazi lakhona. Lesithunywa lesi sihluka kanjani kumuntu, futhi sisebenza kanjani kumuntu? Impilo yaso sisenza ngokuthi amanzi, ukuthandaza, ukulaphela umuntu emanzini. Umuntu ohamba nalesithunywa vele impilo yakhe noma vele ukubhesti kwakhe kusemanzini. Nomuntu emlapha nomuntu emsiza umsizela khona emanzini. Lo muntu onaleso sithunywa leso kunzima kakhulu ukuthi elaphe abantu abangaphezulu kwesimo sesithunywa sakhe, asemvumeli ukuthi emthinte noma emlaphe. Lo muntu lona uma icala lento imhlupha, mhlambe imhlupha ukuthi ufuna ukuhlala yedwa endlini, afuna ukuhlala nabantu, akafuna ukuzwa, akafuna ukukhuluma, esikolweni uya-bright esikolweni kodwa kuhambe lento bese iyahamba iyamvimba, bese aba umuntu ovele nje kuthule nje ukuthi du angazi kusho ukufunda. Simbambile-ke lento. Lezo zithunywa lezo umuntu wakhona mase sembambile umbona ngani ukuthi noma yena ubona ngani? Ukhona umuntu ongaphuphi, ukhona umuntu mhlambe ongakwazi ukuphupha noma ongakwazi ukuthi ebone amaphupho ebusuku ukuthi mhlambe ngizobona ukuthi ngoba nginelesithunywa lesi ufune ngiphuphe kaso, kanti cha, lesithunywa lesi sina impawu ecishe zibe yiningi. One, amanzi angathi agcwale endlebeni, uzwe ngathi khona into engathi iyahamba la endlebeni. Two, umqala la ngemuva la emsipheni, uzwe ngathi lo msipha lona uyaphakama bese ngathi kuyaphayina noma uzwe ngathi mawudonsa umqala wakho la uzwe ngathi dana kuba buhlungu. Three, lento ihamba izohlala la ezibhobeni zakho, uzwe ngathi uhlatshwa izibhobo noma uhlushwe isimo sesibeletho. Right, izimpawu zomuntu ohlushwa yilesithunywa lento yasemanzini. Yingakho ke iphetha lento ukuthi ufune uyophakamisa imindawo uma ungazange wayoyiphakamisa ngendlela ekufanele ngayo yasemanzini. Ulungile-ke asike sijule futhi sike silalele obuke le video.
Nkosi yami, namhlanje sikhuluma ngento ephile egazini. Uyazi mangikhuluma ngalento ngizwa umoya wami uthaba noma ujabula. Right. La uma sesiqhubeka sihamba nayo le nkulumo. Lo muntu lona uphupha gogo. Akakhuluma ugogo, ufike kuyena athule. Embonise ibhayi noma embonise amanzi noma embonise ukuthi ukhuleka entabeni, amhole nje lo gogo, afika ambone ukuthi wenzani. Wazi ukuthi njengoba umbone beyagcoka ijazi eblue, kusho ukuthi ijazi eblue liyafuneka uma ulibone kulo gogo. Lo gogo umbona aze akuhole aze afike emanzini, kusho ukuthi kuyafuneka ukuthi uye emanzini, khona into efuna uyoyihlambulula. Kanjalo kanjalo lo gogo ukuvezela nje, akakhulumi nawe, akaxoxi. Bese silandela ukuthi leso sithunywa leso sikhushulwa njani noma hlobo elukanjani. Lesithunywa lesi asikhushulwa umuntu ongenaso. Isithunywa sikhushulwa umuntu ohamba namakhosi wasemanzini. Lo muntu ngabe yisanusi noma ngabe lo muntu lo ozobe esikhuphula isithunywa sakho umuntu onamakhosi wasemanzini. Asikhulumi ngalamakhosi lawo akela ukuzenzela. Sikhuluma ngalamakhosi alandwa phakathi ekujuleni kwamanzi. Lo muntu lona imvamisa yabo bake bezalwe bembethe noma besuke bezalwe bongamelwe yidalwa thizeni ezinenhlanhla noma ezamzala ancwambile noma ezamzala egcokile. Yingakho uma azophamisela lesithunywa ekugcineni kwakhe bese kuba nembuzi thizeni ezogeza idlozi nezithunywa bese ihlanganiswa phezu kwesimo sento empilo yakhe. Uthi mase secedile ukusiphakamisa lesithunywa lezalwa naso, angisachaza isithunywa esisodwa njalo, angachaza isithunywa sasekhaya, singadideki. Uthi mase secedile lesi azala naso, lesi aphila naso, bese uhamba kuvela ugogo futhi esethula ukuthi hamba uye kumkhulu bani noma kulona ekwenzelayo, akwenzele impanda noma akwenzele into owukudla kwethu, asikwazi ukusebenza silambile. Yilapho-ke la sekungena khona into same like igobongo, kodwa ekungasilona igobongo, okuyizimpanda zasemanzini ekuyizona efuna ukuthi zingene uma sekuhlanjululwa lesithunywa ukuze ikwazi ukuthi lento elangaphakathi kwela bebhome, badle, besuthe bese bekwazi ukululama, bakunikeze ini inhlanhlandlela. Imvamisa yabo labantu engikhuluma ngabo banokuba nezimbobo la eduze nezindlebe noma iyodwa noma zimbili. Imvamisa yabo bayatetema, bayathanda ukukhala, into encane bayatetema, bayaduba. Imvamisa yabo masikhuluma ngalaba-ke omama, Nkosi yami, kuyahlupheka emadodeni noma kubantu besilisa, ngoba bafuna ukuzwa umuntu wesilisa, bafuna ukuthi kuzwakale bona. So vele abakwazi ukuthi behlalisenane noma ehlale nomuntu wesilisa, ngoba lento iyamhlupha ukuthi maye nomuntu wesilisa ufuna ukuphatha ngoba unamakhosi, yena ufuna ukuzwakale ngaye la endlini ngoba unamakhosi. Kodwa lento uthola ukuthi aka-understand lephila kuyena futhi akanalo ulwazi layo. Iba inkinga-ke ekugcineni begcine behlala bodwa abantu besifazane abahlushwa yile mimoya. Le mimoya lena ayikhushulwa isangoma esihambe sayothwasa noma esihambe sayokuthwasela ngendlela esithwase ngayo. Asikwazi ukuyikhuphula le mimoya lena. Yingakho isangoma nomthandazi nenyanga bane-level yabo ekulapheni. Angithokoza, ngicela ukuthi nisifollowe lapha kusithunywa somoya TV. Sizobuya no part 2 wokuchaza isithunywa sasekhaya. Nkosi mayibe.